Yabo sometimes uma uhamba eThekwini kube ngathi ungathola umbhobho omkhulu umemezela uthi nangu uJesu. Bathi bayaphenduka bakhumbuza ukuthi uyabuya uJesu. Uthole lo mbhobho uzowumemeza ke uqhumela phezulu nalapha phezulu izipika ozothi uma ukhuluma kuzwakale itake lonke. Uthi yeni nenisindwayo. Nani nonke nikhathele. Bakithi. Uqhuma ivuselelo nje bafethu yakhupha lento yokukholo because manje uyalibona ithuba ubone as ngoba lithi iBhayibheli bayabhubha abantu benkosi ngenxa yokuswela ulwazi ubone ukuthi yabona imase simemezele kuyo le ndawo noma ngasindiswa ke noma babili noma bathathu but lithi iBhayibheli ukuphenduka komphefumulo owodwa bafethu imemezelo ungabikho umuntu ozokhupha athi akalizwanga iqiniso. Yabona nje bafethu hayi bafethu.